Uyabona mina wey'ngane zakwethu ngangiqala ukubona la emhlabeni ukuthi mawaziwa njengomuntu ophuma kwandlwana, njengomuntu owaziwa ngokuhlupheka, kufanele uhlupheke uze uyofa emehlweni abantu. Ngangiqala ukubona ngoKhuzani eMpungose. uKhuzani mawubheka ube nabantu abaningi babaculi ade sebenzisana nabo esahlupheka bethandiswa ukuthi bangcono babukeka bengcono ukunaye. Uthema iseqala mhla eqala ebayisitha kwabalandeli khona nje abalandeli abaphuma kuKhuzani ebayisitha waqala wakhe ikubo umusi wakubo wavusa umusi wakubo waba yisitha kwabaculi babesebenzisana naye waba yisitha kwabalandeli baphuma kuyena. Ngaqala ngabona khona abantu abazokuthanda empilweni bekuthandela ukuthi uyahlupheka bekuthandela ukuthi isimo sakho kasikho sihle ikhono lele kumuntu ongabukeki kahle ebantwini. Ngangiqala mina ukubona ukuthi kufanele umuntu omnyama owaziwa ngokuhlupheka kufanele uzichaze masuphumelele. Ngangiqala ngoKhuzani. Ikuyahlupheka abafowethu leyangane kuthiwa ithwele ngokufusa nje umusi wakubo. So thina sinithuki njengamanje asithuki ngalama accountini wakhe ukuthuka uKhuzani nokudicela isithunzi phansi sakhe nesomsebenzi wakhe asithuki namhlanje. Lo muntu kwahlupheka waze wazichaza ngalendlela ukuthi epetule ngisho imbhede ngaphansi sifuna ukusivezela ku live ko Facebook ukuthi akukhonyoka. Bafowethu ngeke thina kuba mfethu uyasikhuthaza ukuthi ngisho singelutho ngelilanga soba yilutho ngisho singanalutho ngelilanga soba nalutho as long sisazama siphila. Ngiyabonga mafowethu makhululeshini kakhulukazi ngibonga. Hey, senibingelele lapha. Phezu kwezimo ey'nzima kulamalanga. Alright, asikho lapho. Nayi le video lensizwa ngiyithatha apha ku-TikTok. Ngifice iyakhuluma lapha, ibeka amazwi adodile, amazwi akhulile. Iwabeka mayelana noKhuzani nama-challenges abhekene neDlamulenze. Igama layo ngathi SB Mtshali. Ngiyacabanga laphana maybe umlandeli kaKhuba, angikho sure if ngikhulume kabi. Right. Kuyiqiniso okukhulunywa lensizwa, kuyiqiniso kakhulu. Uzokhumbula ukuthi vela uKhuzani wayehamba kwi-level nabantu aqala nabo. Akekho ephezulu nomunye, akekho engaphansi. Babe kwi-level ethize ahamba ngayo uKhuzani nabo. Kodwa indaba yaqala uma ethinta into engathi ivoice nyana esondela kumgqumeni. Waphinde wayithela ngebonkolo uma eseyocula noMtshengiseni ngaleya minyaka. Ngokuthi nayo eyikhosi umsebenzi wakhe, akekho opportunity yokucula noMtshengiseni if ithuba likhona. Khona uzokwaziwa umculo omkhulu eSouth Africa, uMaskandi, nawe ukhulisa i-brand yakho. Cause kulo mculo it's all about i-brand. Vele amasondo amaningi abuya lapho. Noma-ke sehambile-ke uMtshengiseni emhlabeni, uKhuba-ke uma ese-take over uMaskandi esewenza ukuthi ahambe nawo uDu, awulawule, awu-control-a. Ayekhona ama-challenges. Kunabantu abangakufuni uku-accept-a lolo shintsho lolo ukuthi uza kanjani. Wathola iy'nhlamvu uKhuzani ey'ningi, wayethiwa ngekubo, ethiwa ngayo yonke into, ethukwa nje imini nobusuku ngemuva lakhe. Okwathi uma ethola amandla eshintsha, kwangabaphatha kahle futhi lokho. Siyazi ukuthi kunabaculi abadala abasekhona manje abangakuthokozelanga lokho. Okuba nokukhuluma okuningi, kuba nokusolana okwaba khona, kusolwa yena uKhuzani ngandlela thize. Abanye beze bebone ngathi mhlawumbeni sekunokwenzelela ku-prefer-wa yena over abanye abaculi. Kanti indlela asebenze ngayo ey'misela nanokuthi-ke into ayehlelwe yona ayeyiphiwe yayisimsebenzela ngoba naye washizela isikhathi eside elokhu afika ngabo-2010, 2011 eqala lapho ukucula naye. Okuyinto ebuhlungu-ke nokho-ke okumele uy'buze ukuthi yini e-wrong ukuthi impilo yakho yayishintsha, impilo yakho iba ngcono, impilo yakho iya phambili, uya-improve. Yini embi kulokho? Kunabantu-ke vele empilweni abangalifuni ushintsho sidala nanoma ngayiphi indlela. Noma ungathini, noma wenzani, noma ungayaphi. Ushintsho abalufuni futhi bayoze bekuchithe until uze uyoshona egodini. Le nto nje ijwayelekile.
nangendlela sesibona ubukhosi buhamba ngayo. If abantu abakuthandi uphuma ohlangothini oluthize uyoze ufe ngaphela i-40 years uphethwe iy'nkosi bengakwemukeli. So labo Khuzani vele kumele bekwazi ukuthi kunabantu abengeke bekumukele ukubabona bekuleli zinga abakulona oKhuzani. Siyazi ukuthi impi kamaskandi-ke iyakhuphuka, iyashintsha, iliwa ngazo zonke iy'ndlela. Ibiliwa ngama-post ku-Facebook, iliwa ku-YouTube, yashintsha yaya ku-TikTok eyoliwa khona. Manje isilwa-ke ngani? Ngama-top 10, ngama-top views, listeners amaningi, isiliwa ngendlela ey'ningi. Impi nempi ebakhona isuke ibheke kuKhuzani. Akuncomeki lokho abakuncomayo abantu bengathintanga igama laKhuzani, okukhombisayo ukuthi uKhuzani mkhulu kanjani, okukhombisayo uKhuzani ukuthi umaskandi usebenzele kanjani. Akenzi into umuntu obefuna ukuncoma lowo mculi loyo owenza into enhle. Nabo omenzi benza kahle kakhulu, iy'ngoma zabo zile kude, very very far. Ushaya uJoni ingoma kamenzi le isino-10 to 11 million. No one is talking about that. Akekho okuqhakambisa lokho. Umuntu uzokhuluma ngalokho ingoba ekhuluma ngokuthi esefuna ukufaka igama laKhuzani ngoba efuna ukumgxeka, eseba-compare-risha, engafuni ukuveza amandla kamenzi ukuthi umenzi bukani i-album yakhe isebenza kahle kanjani, bukani i-album kamenzi inamamiliyoni amaningi kanjani, iy'ngoma zakhe y'gijima kanjani, bukani ku-Spotify kumenzi. Abakuvezi ngoba kuveza umenzi amandla akhe, abavezi uLimit ngoba beveza amandla akaLimit ukuthi unzima kanjani uLimit esikhathi samanje. Baveza ngoba befuna ukukhuluma ngoKhuzani, uyabo? Okukhombisayo ukuthi-ke akuphileki kahle, abajabule kahle. Lokho akwenzayo uKhuzani shathiwa kuncane, shathiwa kukhulu, abakwemukeli ngayo yonke indlela. So ukukhombisa ukuthi uKhuzani uyohlele isilonda kwabanye abantu isikhathi eside, abasoze bemukela nangayo yonke indlela. Akunandaba-ke lokho, uKhuzani uya-understand-a ukuthi uma uphathisiwe, uphathiswe amandla okucula, uphathiswe isibusiso, asihambi vele nobumnandi isibusiso leso. Kunama-challenges amaningi, kunabantu abakujikelayo, abakuvukelayo, ababecabanga ukuthi mhlawumbeni nabo maybe bokufana nawe fikelela kulokho bese bayakuzonda ngendlela thize. Umculo amaskandi online uvuyelekile. Anyone angashaya imiliyoni nanoma iyiphi indlela athanda ngayo and bayawashaya abantu ubuthaphuthaphu. Kodwa still usathola ukukhuluma mhlawumbe kumlandeli uKhuzani ngandlela thize, uzibuze ukuthi kanjani ukuthi la bantu benza kahle online, bagijima le kude, uyabona? Babalwa kuma-top 10, top bani bani, they are doing very very great. Kodwa still akwanelisekile kahle. Iyo nje i-crown leyo uKhuzani okumele ayithwale, azi ukuthi hhayi noma ngathi ngikuphi mina angeke kumukeleke. Mhla kuthiwa abantu benza kahle yena uza kamuva, angeke bekumukele lokho, uyabona? Still bese eyokhuluma, yabo? Noma ephambili bayoyigxeka lento le ukuthi uphambili kanjani. So iyonanto nje okumele siyazi, siyemukele ngalo mculo lo ukuthi unjalo, awusoze futhi washintsha. Wadaleka kanje, akukho futhi esingakwenza ngalokho. Can you imagine uKhuzani for over 15 years enza iy'mangaliso kumaskandi, esebenza kanzima, ewuqale kabuhlungu lo mculo wakhe. Sebefuna ukuthi afane nalesa sikhathi o-2021, 2022 uKhuzani esebenza kanzima, 2023 waqala konke ukukhuluma lokho kuze kwafika kulo nyaka lona. Abasafuni ukuba lonke lo mlando loyo ngoba nakhu izinto sezenzeka ngale ndlela le for the last 2 years. Sebefuna ukwenza ngathi mhlawumbeni ukhuba yonke into ayenzile ibingekho. Bayawazi abantu amandla kaKhuzani, yingakho bekhuluma kangaka, yingakho behlale bekhuluma bemenza i-reference cause they know amandla akhe. Vele online kukahle ukuthola lawo mamiliyoni, into enhle abantu ba-stream-a umculo u-catchy, umaskandi vele awusafani njengaleya indlela, usunendlela yawo and abantu bathanda zona lezo ngoma lezo. So akukho okuzokwenziwa lokho, impilo ayiqhubeke kodwa ayifuni ukuqhubeka. Mina ngiyakubona lokho ukuthi uKhuzani umuntu owaphiwe umculo, umuntu onamandla, umuntu okumele sikwamukele ukuthi lento ayiphiwe emazulwini. Nisale kahle.